everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, sikhuluma ke ngobukhosi ke bakwaZulu. Ukubika ke kwabezindaba isolezo libikile, ilanga libikile kanye ke nezinye ke inhlaka zabezindaba zibikile ngalolu daba. Kuthiwa ke isilo Mrs Sinqobile kaZwelithini usefaka isicelo sesahlukaniso kwabanye bondlunkulu baso njengoba ke elungisela ukushadelwa ngundlunkulu wesithathu uQueen noMzamo Myeni. Imbube ke ifaka isicelo sesahlukaniso enkantolo enkulu yaseMgungundlovu lapho ke ifuna khona ukuthi ke kuqhabuke igoda phakathi kwalo nomunye wondlunkulu bayo abakhona njengamanje. Maphepheni asenkantolo abonwe yiso lezwe isilo sikhale ngokuthi umshado waso nondlunkulu igama lakhe lingeke ke lidalulwe, ngeke usalungiseka. Na usuyicabangela ukuthi ke imuphi ke loyo ndlunkulu. Amaphepha asenkantolo aveza ukuthi ke bese kuphela isikhathi singaphezulu konyaka isilo nondlunkulu behlala ngokwahlukana nokuthi ke alisekho ithemba lokuthi umshado wabo usangaphinde ke ulungiseke. Meli kaNdlunkulu umnumzane Melusi Xulu weDonda athini bathi ke uqinisekisile ukuthi ke sebewatholile amaphepha asenkantolo la isilo khona sifaka khona isehlukaniso. Siyahlukanisa nje kuvela ke indaba zokuthi ke isilo sizocacelwa owesithathu uNdlunkulu onguNomzamo Queen noMzamo Myeni ekupheleni kwale nyanga uJanuary ke esikuwona. Nizokhumbula ukuthi ke ngesikhathi kufihlwa ke uNdlunkulu kaKing Zwelithini noma ke wesilo ubaba uZwelithini isilo esibusayo njengamanje isilo uMisizulu sacacelwa noma ke sashadelwa ngelanga before umncwabo. Sishadelwa ke inkosazana yakwa Mayisela uNtokozo uNdlunkulu uNtokozo ke Mayisela. Futhi nizokhumbula futhi ukuthi ngaleso sikhathi leso kwakukhona futhi omunye wesifazane naye futhi owebizwa ngoNdlunkulu waso ke isilo waseSwazini okuNozizwe Mulela. Naye kwathi mangabe ngena ke uNdlunkulu uMayisela kwangathi uyahlehliswa yena ke lapha yana ke kule relationship yakhe ke nesilo. Njengoba ke isilo manje sesithatha ke uQueen noMzamo Myeni nakhona futhi sibona ke the same trend yokuthi ke uyasuka okade khona kuhlala omusha. Ngokubona ngibona ngathi isilo akusiyo umuntu ongaba ke nesithembu, ngibona ngathi uthi umuntu okazokufocusa nje kumuntu ke oyedwa. Ngizokhumbula ukuthi ke einhlelweni eziningi noma ke eindaweni eziningi isilo besizehamba njengokugcotshwa kaRamaphosa sabona la sihamba ke no Queen noMzamo Myeni nangebirthday yesilo sayisibona futhi isilo sihamba ke no Queen uNomzamo Myeni. Mningi imibuzo yaqubuka abantu bebuza ukuthi ke ukuphi kanti ke okaMayisela uNdlunkulu ke uNtokozo Mayisela obengasabonakali nangokha ke lapha yana ke eduze ke kwesilo. So ke asazi abashonga ukuthi ubani kahle kahle lo odivorcewa isilo. Abanye babuza ukuthi sasikhathi sicacelwe nini. Cha, kusho ukuthi ke babecace khona enkantolo njengoba bewuhlukanisa khona njengoba bathi ke ngokwesiZulu idivorce ke ayikho. So ke kunjalo ke bakithi ungayicabangela ke nawe ukuthi isiphi noma yimuphi uNdlunkulu ke okuyena ke odivorcewa ke isilo uMisizulu Sinqobile kaZwelithini njengoba ke ezocacelwa ke uQueen noma ke uNdlunkulu wesithathu uQueen noMzamo Myeni. Abanye lapha social media babuza bathi hayi ubayedwa nezinto ezintsha ezingaziwa kwaZulu. Uthi omunye ke hayi uthi cha impela ayi ufike nezinto ezintsha zodwa. Abanye babekhala ngokuthi lo amthathayo unezingane akujwayelekile ke ngokwakaZulu ukuthi ke isilo sithatha umuntu osenabantwana kwenye indawo. Ziningi nje izinto nje ezilokho ziqhamuka ngesilo kodwa ke mhlambe ke isinqumo esihle sithathile kunokuthi ke siqhubeke lokusibuza njengesizwe ukuthi ke kwenzakalani phakathi kwakhe noNdlunkulu bakhe ke abadala njengoba
njengoba ke esebonakala kakhulu ehamba ke noNdlunkulu ke omusha. Guys bakithi, ngiyazi abantu abaningi baye bathi sifunani noma abantu bafuna nezindabeni zesilo. Isilo siyisibuko kithi, ila siyibuka khona thina njengoZulu, ila sifunda khona amasiko ethu njengoZulu. So mangabe kwenzeka izinto ezikanjalo kushiya sisemnyango kahle kahle njengesizwe ukuthi kahle kahle iyona yiphi indlela ekufaneleke izinto zenziwe ke ngayo. Ingakho ke abantu ke benemibuzo, akusikho nje ukuthanda indaba kuphela, but sibuka ukuthi ke isilo noma ke ebukhosi bakaZulu bunjengesibuko kithi njengoZulu, ukuthi ibone kufanele basikhombise indlela ekufanele kuhanjwe ngayo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion.